nja kuningi uThokozana kasaya yikho phambili njengamanje sikhuluma ngencwadi ephethe umlando omkhulu ephethe umlando kaThokozani Langa, incwadi ebhala ukuthi ngaphandle somlando uyesabeka, incwadi equkethe ephethe umlando kusukela uThokozani Langa ezalwa, ekhula, eba insizwa, eba ubaba, eba umculi, ikhuluma ngawo wonke umlando wempilo yami lencwadi enizofundisa lencwadi abantu abasha ukuthi iphupho onalo la ufisa ukuya khona uyakwazi ukufika noma kungelula, kepha kuzofanele ubekezele ngoba mawunohambo uhamba endleleni kukhona indawo ezenyukelayo, kukhona amatshe, kukhona ameva, kepha uzoba nothando nokubekezela uzofika la uya khona. Asho kamandi tata watsho kamandi baphulaphuli benqusho FM ndiphethe usomdelicious ayisithe ukusisa abantwana aThokozani into yokalanga ayisizophuma esanze emahlabathini amadoda uthi yena ukhona incwadi ebhaliwe khonje tata le ncwadi usebenze nabani kuyo and futhi le ncwadi umuntu angalindela ntoni kuyo ngaphakathi siyazi ubusoyivezile ukuthi usakhula kude kuzofikelela apha ebudaleni yonke indlela ohambe kuyo umuntu oyifuna le ncwadi ifumana kanjani futhi incwadi lena ke ngizosho umsasazi wami iphethe indaba ezimnandi ngoba khona lapho okukhuluma khona umama wami uMashabalala, khona lapho okukhuluma khona omakoti abangiganile bami, hayi ukuthi incwadi kukhuluma uThokozani yedwa, kepha kukhuluma nabantu abayingxenye noma abasondelene kakhulu nempilo yami, abawumndeni wami, abayifamily yami. Ila uzothola khona yonke impilo, uzwe indaba obungazazi ngosomnandi, uzwe ukuzalwa nokukhula kwakhe ukuthi uMashabalala wayethwele kanzima kanjani. Incwadi ke iyatholakala nakimi uqobo, kanti incwadi izotholakala futhi lapha kwa-Adams Bookshop, iphinde ibe incwadi ezophinde isetshenziswe umnyango wezemfundo phecelezi Department of Education ukuthi ikwazi ukuthi ifundise nasezikoleni abantu abasha. Incwadi ke abantu bazosithola kwezokuxhumana Thokozani Somnandi Langa ku-Facebook, ku-Instagram uthi Thokozani _Langa_ bayakwazi ukuxhumana nathi abantu mabefuna incwadi abakude, sizokwazi ukuthi mabexhumana nathi sikwazi nokubaposela bayithole incwadi nabakuleyo ngingqi noma kulelo cala lase-Eastern Cape. Tete kuthi manje watsho kamandi manje watsho kamnandi ndiyavuya kakhulu kose ukuthi iyafumaneka kunatsika kwi-bookshop kuyilento ngumlando omhle kakhulu ingakumbi ke ngoku kasesidilishana sithetha ngomculo kaMasikhandi, umculo obukade uvalelekile kuvezwa eminye imiculo yodwa kwi-library zoMzantsi Afrika ndiqinisekile mos uba izofumaneka futhi izotholakala noma kanjani izotholakala ngoba iyincwadi ebaluleke kakhulu nephethe umlando wonke kaThokozani Langa nezofundisa